Lento yokuchama ngomsebenzi osebenzayo iyeke. Uthisha, ukwahulumeni, ukwamasipala, ibe imali ingekho, imali ungenayo iyeke. Woza kaBabu Dokotela sikwenzele isigqoko semali. Isigqoko semali sizokwenza ukuthi uphile impilo engenayo inkinga, impilo engenazikweletu. Isigqoko semali sikaBabu Dokotela senza izimanga. Ungaphila impilo oyifunayo nokade sawuyifisa. Ngesigqoko semali ngishayele ku 082 459 1816 noma ku 063 689 8922. uBabu Dokotela umelele nobuba. Siyabingelela Babu Dokotela babo wesizwe babo jabulile. Namhlanje sithi asibonga kakhulu isupport esinika yona. Sinabantu abangaphezulu kwa 50,000 because of isupport yenu. Siyabonga. Baba Dokotela. Awumuhle njengekhehlelo omlungu. Ngolama ncengisi. Siyabonga kakhulu impela sibonga nakumbukeli kaBabu Dokotela TV. Siyathokoza kakhulu namhlanje. Endla nasezantsi siyabingelela. Baba Dokotela sijabula kakhulu sibe nawe again namhlanje. Ngiyazi sikhuluma into eziningi kakhulu sikhuluma nawe ezimnandi nokuthi abantu bayafunda kuDokotela kwena. Futhi bayasizakala. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Dokotela asikhulume ngesigubhu semali. Ngiyazi ukuthi isigubhu semali into efuna wonke umuntu imali. But before to siye lapho cela usichaze Dokotela ukuthi uma sikhuluma ngosigwili wemali oshiswayo sikhuluma ngani? Umuthi, isigwili, umuntu ngoba ngazi ukuthi mina isigwili umuntu but uma sikhuluma ngosigwili wemali oshiswayo sikhuluma ngani Dokotela? Asibonga kakhulu ngicela ukuthi abantu abaningi bazosizakala. Emthini esuke siyisebenzisa kakhulu azabantu mebesibanika imithi yenhlanhla. Imithi yokugeza, imithi yokuqhuma. Asukhiphi umuntu okuphalaza ungathi nje ukade uthatha umuthi uthi unike uBabu Dokotela. Asukhiphi nje umuntu okuphalaza. Then ke sibe sesikunika ke umuthi osuke wena ungawukhokhelanga esubiza ukuthi usigwili wemali batho ushiswayo. Lona ke uyashiswa ke loyana ke asiwunike ke noma siyabheka nje ukuthi umuntu lo muntu lento akadingi nokudlala ngayo. Then mase sikufakela ke nosigwili ke siyabhala futhi usigwili ushiswayo ngoba suke sibona lo muntu inyembezi zakhe zowela phansi kodwa ke ngeke zome kanje. Bese simnika usigwili wemali. Siyabonga Dokotela sathokoza kakhulu ngalokho. So Dokotela ngiyazi futhi ukuthi ngoba ukhuluma ngemithi nje umuntu ayitholayo uma ezeBabu Dokotela mningi kakhulu. Kodwa Dokotela ngasikhuluma indaba yokuthi inzima lento le ephatha abantu kakhulu. Uma sikhuluma ngama-piles. Ama-piles Dokotela ngabe yalapheka noma sekuyinto nje vele okudlala ngabantu. Masikhuluma ngomuntu okulapha ama-piles. Is possible ukuthi alapheke? Okwenza ukuthi angalapheki ama-piles igama elisetshenzisiwe bathe umhlume kanti umhlume ama-watts zensumpe. Then igqilaze lapho ke basani bageja abantu athathe umuthi omhlume alapha into wrong. Ivesani ingenzeki le nto le. Ngoba mesipheka amasa ukwazi ukusebenzisa ama-ingredient wrong. Amasa alendele ukuthi kuze isikho noma uphutha i-rice. Ngalo ndlela ke ila ehlupha khona. Once wa diagnose wrong umuntu menze kumina uphatha u500 ngimnike mina umuthi wama-piles straight. Uma ethi ufuna umhlume ngiyamtshela ukuthi umhlume is a virus that causes what? Ngasi mase ngithe mina yigciwane elibangela insumpa sekufuna kulashwa igciwane. To be honest kubantu umuzwa uma uyenzile i-study of virology lela gciwane lithatha 2 years ukulapha and lihlukene ka u52 and nje lihlukene ka u52 linento ekuthiwa i-mitochondrial. Yini mitochondrial? Ithuluze elisetshenziswa igciwane lifuna ukuguquka. Uyakwazi ukumlapha umuntu la ngaphambili esithweni sangaphambili lishintshe liye ngemuva. Yabo lithi lisuke libeliba la ngoba liyakwazi liba noma inkupho lisuke libaleka ukuthi lingalapheki. Manje umuntu akazimisela ukuthi uzolashwa into for 2 years. Eloku ekhokhile yena ngisho ukuthi ke yinsumpe ke liphathe ama-piles lula is 500 rand siyakulapha ama-piles. Siyabonga Dokotela uzikoma ncike sithokoza kakhulu namhlanje. Dokotela ngiyazi ukuthi njengoba sikhuluma na Dokotela abantu bayasizakala kakhulu. But Dokotela ngeke ngibuze nje uma sikhuluma ngeendawo eziningi Dokotela ngiyazi ukuthi uyahamba. Kodwa ke ake sikhulumeni ukuthi kwenzakalani lapha eML uma sikhuluma new deal lapha eML kwenzakalani lapha eML Dokotela noma kunento ekhona lapha eML noma usufika eML lapha kwenza bayagodola. Into enhle nesenzekele ukuthi eML sizoba ne distributor ngokuphelele kuze ukuthi yonke imithi yethu osuke uyifuna uthi useMpumalanga province usuzokwazi ukuthi uyithole. As long ukuthi useMpumalanga province uzokwazi ukuthi ke uyithole i-distribution agency yethe lapho. Njengamanje ukunika nje peripherally ongakwazi ukuthi ube
ufona usho ukuthi angila email ngizwe kuthiwa sizoba khona imithi le email ngizoyithola kuphi ngithatha le number lithi 071 575 3435 uzofona lapho usho ukuthi Baba Dokotela uthe nala eMpumalanga Middleburg Witbank sesingakwazi ukuyithola imithi Baba Dokotela sizoyithola kuphi nendawo then 071 575 3435 bazobe sebekuchazela kahle siyabonga Dokotela siyathokoza kakhulu Dokotela bengicela ke sikhulume nobaba uNdimande ake sibone sizomthola yini mesingamtholi futhi kobe kusebenzele thina sonke balethu bobucwile ziyawena zangakithi Welcome to voicemail. Please leave a voice or fax message after the tone. akwenziwa ke lokho YouTube Baba Dokotela Voices bodwa siyabonga akwenziwa lokho ku YouTube akwenziwa lento Dokotela zibona ngicengisa ake sikhulumele le ndaba yokuthi yazi ukuthi ziningi kakhulu izinto ezenzakalayo emhlabeni kuyaphithizela ukuthi kuphithizela kunjalo futhi abantu bayazama nawo Dokotela khuluma indaba ukuthi ake sivale lo muntu okhangisa noshumayela emsakazweni Qilaze nje ethi aqilaze nje ethi yapatanisa Dokotela ethi yaqoqoza nje ungaqoqozeki ngempela madoda lento izofuna iscience now siyiprove lento ukuthi bonke abantu abangabalapha bendabuko abahoshozela emaradweni njengamanje ending yabo bazobaphuha egcineni not that because it's too expensive advertising it because ululu ukuthi bakuvale emsakazweni kunabantu manje abashumayelayo emaradweni ungavula istation emsakazo khona ushumayela wesi kodwa egcineni labafundisi uma ufika khona abantu abekho ebandleni kade bekhuluma ku platform enkulu kangaka belo bemfonela bethi awusukukhuluma eradweni abeze esontweni sikuzokhuluma eradweni abe into eyenzeka lapha ibhlungu kunomuthi esiwusebenzisayo siyawukhotha lo muthi mase kukhanyiswa ikhandlela elimnyama mase likhanyisiwe lekhandlela leli lizokhanyiswa nje la ngase speaking se radio mase kuthathwa ugwayi noma ngabe umuphi ugwayi mase usuyabhenywa logwayi uma ubhenywa logwayi ngesikhathi eshumayela la sokukhuphula ivolume kakhulu thina sithatha ibhodlela elifayo sidonsa kakhulu sikulide mase isifuthi intuthu igcwele lebhodlela sesiyalivala mase sinje ngqi sivala intuthu yakhe evalo sicishe iredo iyama ngqi inshumayelo yakhe uloku sibuka nje lesimoke isithi la asehli smoke subside siloku sithi iyama nje ukhuluma yedwa ukusala abamfoni bathi awu sikuzwile ukhuluma eredweni kanti lento ingozana ingozana but ukuyilungisa uma uyinyanga ufuna usazi story sakho uma ukhuluma eredweni ufuna usazi story sakho ukuthi you inviting poverty ngoba bazokushaya uma uwumfundisi ufuna usazi story sakho the best thing you can do is to do the fasting noma ngabe udiabetic ukube ukudla emotweni uzothi uma uqeda nje phuthu uhambe kuyodlaka but we have to do the fasting because the fasting ngobe kufundisa ngayo ukuthi yenzani emthini ngobe ngikufundise ngayo and uphinde ukufundise namasona ukuthi why consider fasting very serious kukhona into eyenzayo fasting dawe ke uma uzoshumayela eredweni do your fasting and uma uyinyanga sazi story sakho uma ukhuluma lapho ngoba uzogeja ubaba uDokotela bawo sesibojabule siyabonga yo Dokotela siyathokoza kakhulu nami ngiyakuthuka ke lokho kanti Dokotela futhi usakhuluma nje nangemithi sikhulumile kakhulu ngemithi eminingi Dokotela uGamtrin lona engwaziyo mina lapha ngasekhaya inqwaba uGamtrin lo ngasekhaya lokulapha iCovid bakuthiwa siqume ngawo silapha iCovid yabo Dokotela ngasekhaya uthatha nama truck nani kuyiwa le Dokotela umsebenzi waGamtrin ikhonto ongayenza yo Gamtrin emthini wesintu ubaleka kakhulu uma umuntu efuna ukuphakanyiswa
ezothatha into zokuphakama njalo aziwa duma umhlaba wonke asikho ihlahla eside njengoGumtree mhlawumbe akini sikhona mina ngayithi asikho and then usilungisa spelling uGumtree ogejelwa yilethu kuhlala inyoni kuphela akho silwane sigibela phayana okushuthi akekho umuntu okuthatha kancane uma ukhushule ngoGumtree baleka kakhulu but uma sizokwenzela uGumtree kufuna ukuthi sithole uGumtree ogawuliwe mase sikha lamahlamvu lapha ngasekugcineni ngoba sisuke sikukhuphula kufuneka lamaqabunga lamakhasi la gcina khona uGumtree ngesikhathi bewugawula nje uGumtree uyakhuluma nalabo abaxibulayo uthi nibokele ngithole lamakhasi angaseqayini eGumtree ngokunika imali engaka bayawaletha lo makhasi la akukukhuphula nje umuntu umefuna ukuphakiswa kakhulu kusebenzisa amakhasi kaGumtree Babu Dokotela siyabonga Dokotela siyathokoza kakhulu ngalokho siyathokoza kakhulu nawe Dokotela asikhulumeni indaba yokuthi isigqoko semali ngabe isigqoko semali singezinye zendlela zokuthwala indokotela uma sikhuluma isigqoko semali si 100,000 sisithwala noma nje muhle umbuzo wakho ukuthi sisithwalo yini thina isigqoko semali sika 20,000 sabantu soke beyixakekele befuna ukulungisa isimo esiphuthuma sibe nesigqoko semali esisenza ngo 30,000 whereby sizothi mesikwakhela sona mase siyacaba la sithatha imali eshisi u200 uhlanze nomuthi sikucabe la bese sikwakhela isigqoko semali ngo100,000 lapho ufuna ube negqoko ezu2 sikucabe ekhanda leli mase silifaka la ekhanda lomuntu mase siyawukhipha uzobe usunegazi lakho sithatha imali siyibeke la mase sithatha le gqoko zombili uyibeka kanje nalomuthi la kufuna uhlaba imbuzi uyemukele lento ngembuzi ngeke uphinde uhlupheke isithwalo ku100,000 but lenye isuke ngisona isithwalo siyabonga Dokotela siyathokoza kakhulu Dokotela simpe asikhulumeni yona ke indaba yesigubhu semali isigubhu semali Dokotela sona ke sidlani ake sikuveze lokho isigubhu semali ukuthi singaba inesithwalo no ngeke sibe sisithwalo ngoba singasuke sigqilaza kakhulu uma sisithwala sisenza ngo20,000 rand sona ke usithathela ake siyibuke lana esigqokweni semali sithatha imali sishise sekucabe ngayo but lana esigubhini usithatha imali sishise siyifaka phakathi esigubhini sidla imali straight sona ayikho into esidlayo but uma ngisengikwakhela ke isigubhu semali kuzofuza ukuthi ungithengele inyama yenkomo eksithi isibindi inhliziyo iphaphu uma usuyahamba uyenkosini nalezi zinto lezi uyonikela ngayo uyibeke lento lapha enkosini uma usuyilanda after 7 days uma uyilanda lenyama izofika isale khona uma usuke usushiya imali emhlophe lapho usuyahamba ke nalesigubhu lesi usufika uthatha ama coins exactly 100 rand not 99 rand no 101 rand uqikelela ukuthi 1 rand no 2 rand ba 100 rand ubandlale phansi uma usubeka lesigubhu ngaphezulu uma usuyasho ukuthi la ekhaya sizofunani usibekela ama fruit lama fruit ahlala 3 days umuntu athathwa anike ingane zabantu ongazazi zidle lento esuke ngoba lento isebenza ngenye icomputer kungakho kuthiwa nje just isigubhu semali igcinwa la kodwa kune computer esuke lapha yana iyona ke lefuna ama fruit le computer kodwa kusala izokunika imali emalini izokunika imali ngendlela ongezwe kodwa i computer ifuna ama fruit khona nje kade obesithathile ngifike kwakhe ethi imali asikakayifaka ngathi mina ngeke ngifike ngathi mengifethe namadala amafruit akasawadla umuntu lo fruit hambisa amafruit wena wahambisa amafruit ngathi mase sifuna sibona ukuthi hayi ngibhizi kakhulu manje sawuzibona siyayifaka ke imali isigubhu semali 20,000 rand unebusiness hamba ozamezini le ifuna umuntu ongenayo ibhizinisi ufuna ukuphila nje but ngeke uhlule ukuthenga amafruit awu3 wabeke lapha kuphela Babu Dokotela babe sizibawujabulela ufana nje muhle uloke ehluphile ufana ekhehla umlungu siyabonga Lento yokuchama ngomsebenzi osebenzayo iyeke uthisha ukwahulumeni ukamasipala ibe imali ingekho imali ungenayo iyeke woza Babu Dokotela sikwenzele isigqoko semali isigqoko semali sizokwenza ukuthi uphile impilo engenayo inkinga impilo engenazikweletu isigqoko semali sika Babu Dokotela senza izimanga ungaphila impilo oyifunayo nokade sawuyifisa ngesigqoko semali ngishayele ku 082 459 1816 noma ku 063 689 8922 uBabu Dokotela umelele nobuba